Manginisa ngesizulu futhi ngixolise. This is Babu Dotela omelaphi wendabuko inyanga. Ake kuvele lokho Babu Dotela uthi akafundanga. Ngicela ningakukhohlwa nje lokho ningazi. Manje uma nikhuluma nazo uthi kodwa libhinqile likhulu. Ayi isiqhaza le nto le. Ayiyanga ndlobo esikoleni. Ngibonga ke nokungibekezelela kwenu kuko konke lokho. Nothando nje abantu abanalo. I repeat, as from today we are opening the comments because there are people who are making mistakes, calling themselves this and this and this and this. We want to see what we are saying about that. We want to see how we can improve this channel. And then there are things that Enfunogos add, then we will be driven by you people. This is Babu Dotela, this is about This is the number to call. It's 0824591816, only if you want to WhatsApp with me personally. Bagithi, ngifuna sikhulume ngalo muthi namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalo muthi nanku ukuthi ngifuna ukukhuluma ngalo namhlanje. Ngifuna ukukhuluma ngalo muthi umyezane bese ngikhulume ngendoda enkulu. Lo muthi lona siwusebenzisa as a blood purification. It increases circulation kumuntu. It helps those people abanama augmentation of prostate. Umuntu wesilisa umchamo ungasabambeki, umuntu wesilisa achama uphinde futhi umchamo uphinde usiphumele futhi. Nanku umyezane sibanika wona ke. This is umyezane. Sekuzothi ke indoda umuntu wesilisa ekhaya ngasena ubaba. And after sibanika nansi kuthiwa indoda enkulu. These are the products esisiza ngazo kakhulukazi abantu bebethi babudokotela ubaba sekhaya umchamo usuyaziphumela kanjalo. Okay fine. Angikho kakhulu so this is what you need. Ake sibuyele lana siza lana. Uma sinomuntu oshukela wakhe ungavumi ukucontroleka. Ohlushwa yiacid, ohlushwa ubuhlungu bamadolo, ubuhlungu bamalungu omzimba. Nansi into esizomnika yona. We call it umyezane. Lo myezane lona ngiqale ukwenza umyezane ngo-2008. Umyezane namanje ngisawenza. Umyezane I trust it in a sense that wona umuthi onesithombe sikababudokotela. Because ngifuna nalo muntu enizomthathela umuthi la. Nifike ekhaya nimtshengisa ukuthi nangu lo muntu esithatha ke lo muntu mangothi kuye lo muntu lokho e5. This is Babu Dotela bawisizi bojabulile. Umuze kuBabu Dotela kulethe nginomshini ke ngiqale ngikufake kona uphatha u600 rand. Kufaka emshinini ngiqede ngawo bese ngikunika ke imithi. Akufika uzinike inyawo uzothenga imithi leka. Okay, this is Babu Dotela bawisizi bojabulile. Thereafter kunabantu ka abanobuhlungu besinya noma besibeletho. Nginama page engiwasebenzisayo. Engwanamathela la esibelethweni kodwa ngiqale ngifaka umshini yabo qale ngifaka umshini awe ma ukhawa Dotela sathi angicindezela ngawo awe ma